Lezi ndaba sehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. In our addressing this unlawfulness, let us also go to the root cause, the two in the main, poverty and unemployment. Ngqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uhlangane nezinhlaka ezehlukene eStelfontein eNorth West njengoba liqhubeka uhlelo lokutakula abamba ngokungemthetho abasemathunjini omhlaba. Athe itifwedi ikhona ebhodini ngaphambili. Mase ilandiwe itifwedi ngaphambili ziyafikakala kasikho. Abagibeli basale bengenazo izinto zokuhamba esifundazweni KwaZulu-Natal ngemva kokuthi inhlangano zamatekisi ahamba ibanga elide iduba umsebenzi ngenxa yombango wazo nomnyango wezokuthutha esifundazweni. Undocumented foreigners are made to go home. Mabahambe. Uphiko lwabesifazane ku-ANC limashele endlini zombuso ePitoli namhlanje lihambisa uhlu lwezikhalo njengengxenye yomkhankaso wensuku eziyishumi nokumkhankaso wokulwa nesihlava sodlame oluyamene nobulili. Nina bamanzi aphuma imbotsheni zomtshezi isiguqu esifulele ngamahlamvu asendoda kusuka siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze. Inkantolo yemantshi eThekwini KwaZulu-Natal iphinde yalihlehlisa icala labasolwa abahlanu abasolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni komculo we-hip hop uKenan Forbes owaziwa ngelika AKA kanye nomngani wakhe uTibelo Tips Motswane. Abalisa abahlanu abasolwa ngokubulala umculi we-hip hop uKenan Forbes nomngani wakhe uTibelo Motswane bavele enkantolo yemantshi eThekwini. Ngo-August leli cala lahlehliswa ukuze umbuso uqedele uphenyo lwawo mayelana nemali engu-800,000 amarandi ekuthiwa yakhokhelwa omunye wabasolwa kuleli cala umuzi wethemba Gwabeni. Namhlanje umbuso utshele inkantolo ukuthi usuluphothulile uphenyo lwawo kepha usadinga isikhathi sokuhlanganisa uhlu lwamacala azokuthweswa labasolwa. Imantshi ithe iyahlehlisa leli cala kepha yathi okugcina. At this point in time, entertain a further application for postponement for outstanding accused. Kusenjalo inkantolo ephakeme yaseSwatini inqume ukuthi bangasidlulisela phambili isicelo sokuphikisana nokuthi balethwe eNingizimu Afrika abalisa bakwaNdimande ababili okunguSiyabonga noMalusi. Application yaseSwatini kusho ukuthi laba baseSwatini basazolandela imigudu ethile yokuqinisekisa ukuthi amalungelo abo ayabhekelelwa ngokuphelele okwenza ukuthi laba babe nokudileya and inkantolo namhlanje ithi icala labo angeke savuma ukuthi lihlehliswe ukuthi laba baseSwatini babuye. Leli cala lizokubuyela enkantolo mhla zi-7 kuNhlolanja. NginguSimphiwe Makhanya uzindaba ze-SABC ngiseThekwini. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi umkhankaso oyivala umgodi ube namaphutha amakhulu njengoba ubungayibheki ingqinamba zomnotho emphakathini. Umchunu bekhuluma nenhlaka ezithintekayo eStelfontein esifundazweni iNorth West. Uthi-ke inqwaba yabambe imayini ngokungemthetho idabuka emazweni angaphandle kanti kukhona ukuxoxisana okuqhubekayo namanxusa athintekayo. Khuluma nezinhlaka ezithintekayo eStelfontein eNorth West. Umchunu ukugcizelele ukuthi ububha kanye nokuntuleka kwemisebenzi yikhona okumsuka wenkinga yabamba emayini ngokungemthetho. In our addressing this unlawfulness, let us also go to the root cause, the two in the main, poverty and unemployment, where in particular in those areas it was an omission. Ungqongqoshe umchunu uveze ukuthi iningi labantu lidabuka emazweni angaphandle kanti bakuleli ngokungemthetho. Uthi lokhu ke kubhebhethekisa nezinye izinhlobo zobugebengu. There were allegations of issues like stock theft. There were allegations and in some circumstances or instances damage to critical infrastructure in South Africa around the areas where these activities were taking place. Kulomhlangano kuke kwathi ukushuba njengoba ummeli wamalungelo abantu ekhwele wadilika kumbiko kaNgqongqoshe. We do have a problem. I mean, one of the issues that I could be making issue about is that this meeting was supposed to be,
a report back. You come, you ask suggestion about this too. Yeah. So the point is, can we meet with you before you leave with the task team, agree about what we mean by rescue? Is community rescue is a reasonable access to water, food, while people are coming out. Yeah. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Basale beyimtshingi betshobana abagibeli esifundazweni KwaZulu-Natal emva kokuthi inhlangano yamatekisi khona esifundazweni ihamba amabanga amade iphinde yakumisa futhi ukusebenza. Abashayeli bamatekisi bakhala ngokuthi umnyango wezokuthutha esifundazweni uthatha isikhathi eside ukhipha imvume zokusebenza kwamatekisi. Laba bakhala nangokushaqwa kwemoto zabo emgwaqeni. Sebephinde bagodla amandla osomatekisi abahamba amabanga amade esifundazweni. Ekuseni namhlanje abagibeli bafike ekhala ibhungezi emarenki. Osomatekisi sebemise izimoto zabo bekhala ngokungazitholi izimvume zokusebenza. Ngokomthetho zonke izimoto ezithutha umphakathi kumele zibe nezimvume zokusebenza. IDurban Long Distance Taxi Association enye ye-association abakhulu esifundazweni. Ukusebenza kwayo kuhlukile kunalaba abahamba amabanga afishane. Bakhala ngokuthi sekuphazamiseka nabagibeli bagcine bemile isikhathi eside erenki ngenxa yokuthi azanele izimoto ezinezimvumo. Bathe itifwedi ikhona ebhodini ngaphambili. Mase ilandiwe itifwedi ngaphambili ziyafikakala kasikho. Kodwa mabekhuluma kubantu bathi itifwedi zikhona. Ngicabanga ukuthi iyo lento eshayisanayo. Kulesikhathi sonyaka isibalo sabagibeli sivamile ukunyuka. Basale dengwana abagibeli abanye bengenazo ezinye izinto zokuhamba. So namhlanje ngifanga ngihlangene nama-client lo ngifike ekseni la ngabo 80 akukho lutho akuhambeki akwenzeki lutho and I really don't know ngoba abantu bakhona ngale bangilindile. Kunzima kakhulu manje ngeke ngisakwazi ukuphathisa ama-customer ami abazizoba senkingeni. Ngenyanga edlule ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni uSiboniso Duma wahlangana namalunga lo-association ukuzoxazulula izinkinga obhekene nazo. Okwamanje akukakacaci ukuthi bangase babuyele nini emgwaqeni. Kwindaba ze-SABC ngingwayenda Mhlongo eThekwini. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uklomelise umdlalo wama-Olimpiki uTatiana Smith kanye nomdlalo wama-Paralympic umpumelelo Mhlongo ngendebe ebizwa nge-Shield of Jove. Umengameli uklomelise labadlali kanye nabanye ababeyingxenye yeqembu lakulelizwe namhlanje emcimbini obubanjelwe endlini zombuso ePitoli la eGauteng. Imbi ubuhanjelwa abantu okubalwa kubo ungqongqoshe wezemidlalo uGayton Mackenzie, undunankulu esifundazweni eGauteng uPanyaza Lesufi, ikhulu zekomiti lezemidlalo kuleli abaqeqeshi kanye nemndeni yabo abadlali laba bebenzelwe lo mcimbi. We are very proud. Today we are honoring the medalists with recognition awards. We are also honoring the athletes that achieved the most outstanding performance. Eno Smith bathole indebe ebizwa ngokuthi Shield of Jove njengoba bona benqobe amamedali amabili umuntu emunye. Excellence, perseverance, dedication and commitment to the pursuit of sporting greatness. This year we are proud to award the Shield of Jove to Tatiana Smith and to Mpumelelo Mhlongo. I just wanted to say what an honor it is to be able to celebrate with you, Mr. President and Minister, and everyone in this room. It's absolutely a massive honor, but I think it wouldn't be the same, and I feel to give a round of applause to all the athletes that aren't here, that didn't medal, that went out there and gave their best. Like, to be at the Olympics is insane. Kusenjalo ungqongqoshe uMackenzie usebenzise lo mcimbi njengethuba lokugcizelela ukuyinikela kwakhe nokahulumeni ekubeni neqembu elikhulu emidlalweni yango-2028. Amalungu ophiko lwabesifazane ku-ANC edlulisela uhlulayo lwezikhalo zawo ekhala ngesihlava sokuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabesifazane kulelizwe. Opholo phezulu balolu phiko bebesendlini zombuso ePitoli emkhankasweni wokuqhakambisa umkhankaso weinsuku eziyishumi nokuyinsuku zokuqhakambisa ukulwisana nodlame olubhekene nabesifazane kanye nezingane.
Le mashi igqamise kakhulu ukuthi uphiko lwabesifazane lukhathazeke ngeinsolo zamacala okuhlukunyezwa kwabesifazane okuqhutshwa ngabokufika abangenawo amaphepha aqondile abagunyaza ukuba seNingizimu Afrika nabathe lokhu kwenza kube likhuni ukuthi balandeleleke uma benze amacala ahambisana nokuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane. The foreign national that are not here to contribute anything to the GDP of this country, to the economy, be it the rural or the township economy, they must leave our country peacefully. We have been nice to them for too long, and in return, our kids are being raped, people are being killed by people that we can't trace because they are not documented. Umfelandawonye wezinyunyana ikhosathu nawo obuyingxenye yemashi. We cannot control violence if people are undocumented, if people are here illegally. Where would we look for them? Because they are not part of the database of the country. Incwadi yohlu lwezikhalo yedluliselwe ngumholi we-ANC Women's League uSisisi Tolashe uphakamise ukuthi kufanele kubhekisiswe labo abadabuka emazweni angaphandle abaqhuba izenzo zobugebengu ngokuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane nezingane. Undocumented foreigners are made to go home. Mabahambe. Comrade Minister was saying clearly, undocumented foreigners must go. And those who are found to be owning spaza shop and selling poisonous food, ababoshwe. Ungqongqoshe wezabesifazane intsha nabaphila nokukhubazeka uSindisiwe Chikunga wemukele uhlu lwezikhalo wethembisa ukuthi uhulumeni uzolibeka phezulu ezintweni okufanele zibhekisiswe ngokuphuthuma lolu daba. Bukele sasiqoyitolo kanti manje sibuya sizokuphathela udaba oluthini. I'm also one of these people which are here. Kimoli na kitlora tancha all of Africa go kitloreka kotswa ka dilo di specialists everywhere. Abathengi bakuleli bebecwele ingxanxathela enze itolo njengoba bekusuku lomtitilizo itolo eziningi njengengxenye yeBlack Friday. Asibingelele mbukeli sikwamukele uma busanda ukungena odabeni oluphambili besibike ukuthi Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uhlangane nenhlaka ezehlukene eStelfontein eNorth West njengoba liqhubeka uhlelo lokutakula abamba ngokungemthetho abasemathunjini omhlaba. Bokela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Komishana wamaphoyisa esifundazweni eGauteng uLieutenant General Tommy Mthombeni uthi yize zehlile igameko zokubulala kanye nokushaya kodwa zenyukile igameko zokuhlukumeza ngokucansi. Umkhuzi wamaphoyisa eGauteng ubethule ibalo zobugebengu eBoksburg eGoli namhlanje. Ethula izibalo zobugebengu namhlanje umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni eGauteng uthalule amalungu embokode ebomvu lesifundazwe ngoba zike zathi ukuhlehla nyova izelelesi nakuba kunjalo ke kodwa zenyukile izibalo zamacala ayemene nocansi okufaka phakathi ukudlwengula. Sikwazile ukuthi sisebenze kahle because out of 17 community reported crimes reduced to 15. Those azi ukuthi umphakathi usakhalaza ukuthi no crimes yavela lapha kumphakathi. Lo Sigaxa Mabhande emaphoyiseni uthi ke abantu abazobe bevakashele lesifundazwe kusukela ngenyanga ezayo bangabi netwetwe. Amaphoyisa azobe enkanise yonke indawo elinde nje ukuthi khwasha. Sazi ukuthi no kunema event amaningi la ezoba khona eGauteng Music Festival kanjalo njalo, and then nalabantu labo zokhitika baze eGauteng sizimisele ukuthi no we will be in a position to police them. Umkhuzi wamaphoyisa eGauteng uthi labo ke abazobe bazigcine ngamanzi amponjwana ngesikhathi samaholide baziphathe kahle ngoba lokho ngabadonsela amanzi ngomsele bagcine belala bebaliwe. Labantu la bazohamba bahambe le ndaweni lapha kuphuzwa khona siyacela umphakathi ukuthi no ake nizibambe kahle otherwise umuntu uzoqedelela alele jele, and this is not a good thing. Phakathi kwenhlobo zobugebengu ezehlile kufaka phakathi ukushaya ngenhloso yokulimaza, ukubamba inkunzi, ukubulala kanye nokuzama ukubulala.
Ikhulu embili kwezine esolonga enkohlakalo kumasipala kwaNongoma KwaZulu-Natal inikezwe ibhayili R5,000 zamarandi inkantolo esifunda kuleya ndawo. Labasolwa iphini lemeya uSabelo Nkosi kanye nosomlomo uBabongile Sithola. Umsolwa wesithathu somabhizinisi uVukani Gumede naye uyitholile ibhayili. Inkantolo ibigcwele phama umndeni namalungu eNational Freedom Party ne-ANC abezokweseka abasolwa. Abasolwa abayisithupha babhekene namacala enkohlakalo efinyelela ku-R800,000 wamarandi ahlobene nethenda yomgunyathi yokuhlinzeka ngemisebenzi kamasipala. Enkantolo, umbuso uveze ukuthi ngeke uphikisane nebhayili yabasolwa abathathu okuyiphini lemeya uMnumzane Sabelo Nkosi, usomlomo uNkosikazi Babongile Sithole nosomabhizinisi uMnumzane Vukani Gumede. Badedelwe ngebhayili R5,000 zamarandi nemibandela eqinile yebhayili ehambisana nokuthi bangathintani nofakazi bombuso. Abanye abasolwa bazokwazi ngekusasa labo ngesonto elizayo. Lokhu njengoba umbuso uthe uzophikisa ibhayili yemeya uMnumzane uClifford Ndabandaba, isikhulu sezimali uMnumzane uNjabulo Dludla nosomabhizinisi uMnumzane uKhulekane Mancele njengoba kusenezingqinamba basabhekene nazo. Umsolwa wesikhombisa uboshwe ngolesine mayelana nalolu daba uvele okokuqala. Icala lihlehlisele umhla ka-4 kuZibandlela ukuze kulalelwe isicelo sebhayili sabasolwa abane kanye nophenyo. NginguNohlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC kwaNongoma. Inkantolo ephakeme ePitoli eGauteng izwe ukuthi abaphenyi basazocacisa ngembangelo yokubulawa kowayeUnozinto eOrlando Pirates nebafana uSenzo Meyiwa. Umphenyi kuleli cala uBrigadier Bongani Gininda obelekhe egcizelele enkantolo ukuthi ubufakazi bukhomba umculi uKelly Khumalo njengongqondongqondo ekubulaweni kaMeyiwa. Now, in terms of your testimony, you mentioning that he is just a recouping, that Kelly is a kingpin, not so. Yes, the evidence, my lord, that we collected suggests that she's a trigger point. Ugininda ke uthi emva kokuthi umsolwa wokuqala nowesibili ekuvumeni kwabo icala basho igama lika Kelly njengongqondongqondo. Kwabakhona ke izinto ezisolisayo opinion lwakhe. Kubalwa ke ukushayelana izingcingo kabili okwabakhona phakathi kukaKelly nomsolwa wesihlanu uFiso Kuhlintuli kanye nesithombe esifanayo sesikhwama semali esathola efonini kaKhumalo longethwala kanye nomsolwa wesithathu uMthobisi Mncube. When you submitted that document, was it part of your investigation that you submitted to the office of the DPP that Kelly, before they took that decision, that Kelly Khumalo is also complicit in the murder of Senzo Meyiwa? My lord, yes. I presented all the evidence as it is. And as I indicated, part of my recommendation or request was that she should be charged. But then there were further instructions insofar as she is concerned at that stage, my lord. Undonankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ukhathazekile ngesibalo esiphezulu seyitolo engahambisani nemithetho yokusebenza kulesa sifundazwe. Kumanje uthi sekuvalwe itolo engama-990. Of non-compliance businesses in KwaZulu-Natal, the province is now carrying out inspections on a regular basis. So far, since the start of November 2024, we have inspected 249 businesses. Actually, for now, the number is sitting at more than 300 spaza shops in the province of KwaZulu-Natal. As the Premier of the province, I have been in the forefront of these operations, recently alongside the Provincial Commissioner and the police, which have led to the confiscation of goods valued at more than 30 million and the arrest of several undocumented immigrants. We found many to be trading without valid business license, no permit. Libonakala lehlilisa sasa losuku lwemtitilizo eBlack Friday kulelizwe njengoba singehlisa isimo somnotho kulelizwe. Ize kunjalo bakhona abathenga abanikele inxanxatheleni zezitolo ezehlukene namhlanje beyozama ucosha ngamanani aphansi. National Credit Regulator engumlawuli kazwelonke wezikweletu ithi ucwaningo liveza ukuthi eminyakeni edlule iningi labantu belithakasela iBlack Friday. Manje abasekho baningi abathengi abagijimela lemtitilizo njengoba isimo somnotho sidla amagalane.
Observation shows that over the years, it seems to be coming to consumers in terms of how they spend. If we observed what happened last year, there seemed to be a drawback in the number of people that were flocking to the malls. And then when I listen to people being interviewed in radio stations and checking what people say on social media, a lot of people seem to be now approaching Black Friday with a caution. Bakhona bathengi bebephume ngobunengi beyofuna imtitilizo. We've got a few of the basics like washing powder that's on a really good deal, but we're about to go back to Checkers to get a speaker that's on a really, really good deal. I'm also one of these people which are here. Ke mo le nna ke tlo rathantsha Mall of Africa go ke tlo reka ko tswa ka dilo di specialists everywhere, but line the line wa di bona my darling, I'm not sure, but I'll make it. I-Black Friday yenziwa njalo ngoLwezi uma sekusondele isikhathi samaholide, kepha abathengi baxwayiswa ngokuthi kufanele bagweme ukusaphaza imali ngenxa yalolu suku. Mbukeli sale kahle.